Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ithinte abaningi esikhundleni zokuxhumana indodakazi endidane ngesikhathi iveza usizi la kubo ababhekane nalo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media. Igama lami ngosibonga konke wakantwando Mothanda, ungangibiza intatheli ka YouTube. Basale beshaqekile abantu futhi bedabukile esikhundleni zokuxhumana ngesikhathi indodakazi endidane iveza usizi la kubo. Lokhu kusukele ngesikhathi indodana yendidane incoma umsebenzi wamadodakazi kaMgqumeni. Ibe isibhodla indodakazi endidane yaveza lonke usizi ababhekane nale ekhaya. Ube sebhala ukuthi ubhuti wakhe akamnaki noma akalinaki nekhaya. Uhlulwa ngisho ukukhipha imali yokupenda umuzi uma kuDisemba. Abantu bahlezi bebahleka ngalomuzi abawushiyelwa uyise uMtshengiseni. Kodwa indodakazi ayingeni isidalo eyokunakekela umuzi. Uma emcela ukuthi ibhuti sicela ukhiphe imali ngoba wena uqhubha umsebenzi kababa ukwazi ukulungisa umuzi, uvela amtshela ukuthi akusiyo umuzi wakhe yena lo futhi akayingeni ngoba ehlalela ekhaya komama. Ubeke esesho ukuthi kubhlungu kakhulu kuyena njengoba kuza uDisemba umuzi awupendi. Ubaba wabo selokho awushiya unjalo, ubhuti wakhe uyanqaba kumlekelela ukuba banakekele umuzi kayise. Uqhube wathi akanzi lutho ekhaya, akakhanga ngisho u1 room. Abantu babe sebethinteka kakhulu khona lapha einkundleni zokuxhumana. uNhlanhla Thusi uthe uSiphe uzosikhipha kubantu ukungezwani kwenu akuhlangani nomuzi. Indidane eyawusebenzela kanzima izamela nina lungisana umuzi niqhubeke nokuxabana kwenodwa eceleni. Ithonga likagogo ufele enkanini liyophenduka libhekane naye. Izingane zami ngiyanicela nakani umuzi kababa wenu. uSiphezulu uthe ayi ngangife nebhova impela kodwa kuyiqiniso leli, cha uwrong umfo uma engafuni ukunakekela umuzi kababa wenu. Ulakhi Sibanda uthe sisi zithulele uhlale emthandazweni nasekukhulumeni empepheni uyishunqise ukhulume konke okufisayo. Mfethu maningi kakhulu ama comment ngizofisa mina ukuzwa ukuphala kwenu khona lapha kwi comment section ngalo lolu daba. Mina nje intatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.